singosana ngokusibala sethu haleluya kunomkhuleko edani bazalwane ngeliviki so abazalwane abaningi baye ngakhona haleluya haleluya so ingakho bazalwane abantu abaningi bengakwazanga ukuphumelela namhlanje haleluya igama lami nguNqobi
isibongo ngakangema haleluya ekhaya kusemandeni bazalwane haleluya ngila khona umsebenzi eligama lami uqhawe ngaqamba ekhaya amen sengizowasho wonke manje amagama khona lesingisi mhlawumbe la ngihamba ngithilekile haleluya ngene ligama lesingisi kodwa lona naye cishe lifana lawo magama haleluya ngithi akulisho bazalwane ngoba ngangafakaza ngelinye ilanga ukuthi ngisabanjiwe esonweni ezweni umuntu bazalwane hani bazothi iqine mangibuka nje umuntu uyathula yabona ngiyathembeka ungibuka haleluya kwazi ungithembe ngisho ngingakholwa ukuthi ube kanjalo bazalwane kanti uNkulunkulu haleluya naye ngendlela engidaleke ngayo-ke into uma ngayibuka ngiyashesha ukuyibamba noma futhi ngayizwa umuntu nje kanjalo so inamba le ngazi ukuyibuka asidinga sikithi ukuthi ngiyisave efonini inamba mangifuna ukuyazi nje ngayibuka ngiyibamba so mangithi mangishayela abazalwane intombazane inamba ngingayisave ngoba nganginentombazane engangijola nayo ngingayisave inamba yomuntu engimshayela eceleni kodwa mayingene i-phone call ngizokwazi ukuthi bani lo phone naye haleluya so into engangiyenza ngangifike ngingalishi igama lami ngisho nje igama noma yini noma ngithi uSifiso noma ngingaba nyamanga ngisho nje igama lengane ngakusile lapho ngenze lutho uma efona lo muntu engihleli naye ngisho ngayibamba ifoni ngiyakhuleka ngoba ngiyazi ukuthi uzofika ngifuna uSifiso noma ngithi ngifuna ukubongani noma igama engilishilo hayi nami ngithi akumazi nalo engihleli naye esakamazi umuntu lo mina ngazi kahle ukuthi ubani lo phone haleluya ngakuthola isikhathi sami eceleni sengizofona ngithi hayi kanjani ngegama labanye amanga isizathu engithi ngiwasha amagama ami abanye abantu kuyenza ukuthi ngihamba nabazali bengibize ngegama ethi iqhawe yabo mhlawumbe usosakalazi ukuthi leli gama mhlawumbe ngazi uzegitshelwe lo moya lo ukuthi namagama amaningi bazalwane haleluya nginamagama nje awu-3 bazalwane uJesu ngiyambonga wangihlukanisa nezona haleluya wafika empilweni yami bazalwane ngijola ngenza konke ngiyangifakaza ngangijola ngiphuza utshwala ngenhlahla uJesu wafika intanga ngisanda kuqala idakamizwa umxoxiswa engibuza nje ngelinye ilanga ukuthi kwakunjani ngoba phela ngangifunda ngangezifanele futhi ngaleso sikhathi ngiqala ukudla idakamizwa ngase ngithi abazalwane but kwangakafinyeleli la ukuthi khona sengi-addicted ngale ndlela ukuthi sengiba yiphara khona abantu kuthiwa amaphara lawa sasizolezona kwakuyinto yama-weekend but naphakathi neviki ayisikhona lelo mnqanelo bazalwane ukuthi imali oyitholayo kumele uyodla lento le haleluya bazalwane uJesu wafika bazalwane kwakuney'nyangana nje sengiqalile wazongikhulula wangisiza angeke ngithi-ke noma ngangishiswa ukungaqondi ukuthi ngangihleli ngedwa vele kwenzeka kanjalo ukuthi ekuphendukweni kwami bazalwane ngangihlaleli ngedwa kwasase nje about 2 weeks i-process yakhona ngihlale ngedwa bazalwane ngangithi makade ngibuluka ophuza noma kade ngithi idakamizwa mangangena endlini ngahlala ngedwa ngishawa uvalo engingalwali lolu uvalo ukuthi ngize ngibe sober ngisho kuthiwa bengidaka kanjani ngishawa uvalo bazalwane mase kuba ngathi khona into wrong engiyenzile kodwa impilo nje ngiyijwayele ngiyazi ngokuyijwayele kodwa njalo uma yenzeka lento kwakuba ngathi khona abantu abangishumayela yonke into engayingayizwa umuntu ayengitshela ngoJesu bangathi siyabuya engqondweni bazalwane bangibasopa ngizwe ngale kwesinye isikhathi ngize kubuye ngathi khona umuntu ongilandelayo ngangithi ngasekhanda ngangithi ngiyaphambana bazalwane kwahamba kanti uJesu uyafinyelela empilweni yami ngabe ngisalula kakhulu wafika uJesu empilweni yami bazalwane ngasithatha isinqumo noma ngisho ukuthi ngangingashingelanga umuntu bazalwane izinto ezazenzeka ngangiye ngijabule uma ngibona mhlawumbe iy'vesi elikhuluma ngazo ngingaqhubeka bazalwane sethi ukubuza ukhona mhlawumbe bazodinga ukutolikela abangasizwa kahle isizulu kusi-right siyabonga yeah so bazalwane uJesu uma efika empilweni yami ufika vele nginentombi bazalwane ngiyajola umuntu engangijola naye kwasekuphela iminyaka ewu-4 sisesikoleni sasifunda nje sonke kanye kanye haleluya nginazo zonke lezi zinto bazalwane ukuthi uJesu uma efikele empilweni yami ngikhumbula kahle ukuthi akekho umuntu wayengitshela ngoba bazalwane umuntu uma esindiswa izwi liyinkemba bazalwane ikhona ushintsho lwenzeka la phakathi kwakho into bazalwane oyenzayo uyayazi ukuthi uma i-wrong noma ungaze uyiduduze kanjani bazalwane haleluya ngimbonga uJesu bazalwane angihlukanisa nentombi ngahlukana notshwala ngahlukana neyidakamizwa ngingakahambi ngisho isonto ngakathengi nabhayibheli bazalwane haleluya ngahlukana zonke izinto umuntu owayegqilaza ngama-pornography kwi-laptop ngithanda umculo lo ngoba ngihamba nama-night club ngithanda umculo okuthiwa i-house nginama-movie angithanda ukubuka nama-horror movie nayo yonke into yonke lezo zinto bazalwane kwi-laptop yami ngazikhipha ngingakashunyayela haleluya ngadelitha abantu abalalanayo ngangibabuka kwi-laptop ngadelitha ama-movie ngadelitha ama-house kuze kube manje ngekanye bazalwane ukuthi umzalwane uvuselelwa yini ngehouse wenze ingquzisa ikhanda lokuqala ihouse zonke lezo zinto bazalwane ngaphuma ukuzwe ngaflathela bazalwane haleluya
ngoba lezi zinto bazalwane zihamba nomoya othize. Haleluya. uJesu bazalwane ngikhumbula kahle ngangihlala eCape Town ngagimele ezu2 ngoba ngafona ngichaza intombini uthi ngisindisiwe kanje ngiyalo umuntu akangiyezi ukuthi ngithini ngahamba bazalwane ngaya khona la ehlala khona ama security vele asengazi ngamlinda endlini bazalwane. Haleluya. Ngiyakhumbula ngena afika ezohlala ngoba ngangihleli ngasembhedeni ngilindile ukuthi ngifike ngisho lento ngiyahamba ukuthi la ehlala khona kubudala ubusuku ngafika ngibeka indaba yami bazalwane. Ngikhumbula kahle ukuthi ngisho ukumbheka emehlweni kwakusida. Ngikhuluma umuntu bazalwane owakuyintombi ngihlala naye esampona sankipita for 6 months wasethanda efuna indawo ukuhlala khona irest ngoba nenkingi so wahlala la ngihlala khona. So umuntu engangimazi bazalwane ngisho ukumbheka emehlweni kunzima bazalwane kusho ukuthi umuntu uhlabekile bazalwane. Haleluya. Ngiyambonga uJesu owangikhulula bazalwane ezweni lokona ngakhulula emjolweni. Haleluya. Ngangazi ukuthi umjolo isicefe but ngase sengibona manje ukuthi after isikhathi eside umuntu engajola umuntu wayesekhathazekile yani ukuthi ethizwe ukuthi uyiphendulanga ifoni kuyimanje nje mhlawumbe ukuba ngoba ku10 isikhathi uma ungakazi ukubabike ngelethu kuyicala so sikhulekile bazalwane sihleli Jesu. Haleluya. Wakhulula bazalwane etshwaleni. Haleluya. Ekunqalaka idemon letshwala langena wakade ngimncane ngithi ngangifunda grade 9 ngiqala ukuphuza wafaka ngempela high school yonke bengiphuza nasesishaya ekhaya ayisandi nababa idemon letshwala nje idemon lokumosha akekho umuntu ngikhuluma ngokuba kwami osizalayo uzobe manje bese sixoxa nengane ngoba nengane eziningi nengane osisibama abanye abazalwa baba singazala nawo mama bona bakhula sazi ukuthi ngoba sihlala nobaba ubaba akabenze lutho ngoba enzela thina izinto ngoba wayehlala nathi uma wami ngathi ukuthi wayeyintombi ngeke nje kanjalo ngazi abantu abadala ukuthi ayikho indlela bayanga wayithola intombi athi sehlala naye thina sikhula nje ukhona la. Haleluya. So la asuka khona akabenze lutho nathi ngapha akasenze lutho sasa understand sesibadala ukuthi wayengenzi lutho engenze ingane nje yakhe engenze lutho bazalwane imali yakho eyiphuza etshwaleni yonke. Haleluya. Ubaba yahola ngolesine manje iyobecela imali yokugibela ngasenako useyiphuzile. Haleluya. Akekho wazi ukuthi uyenzeni imali. Haleluya. Nami bazalwane ngiphuza nje ngishole lowo moya ngiyakhumbula ngiqala ukuthola internship ngangithenga isithikiti lesitimela ngangazi uma nginethikiti lesitimela ngiqedile imali ngizoyiphuza masiphelile ngiyibuza kwenzakaleni kwakuyidemon yenjalo bazalwane nobaba abanye bazalwa baba abanye baphelele umsebenzi bazalwane ngendaba katshwala umuntu elove eze engazi nokuthi lesingaka usuku omunye bahlangana naye kumsombuluko endaki utshwala uyafuneka emsebenzini bazo bamxoxa kuyimanje udlala ngitshwala bazalwane ngangihamba ke nami kulento yokutshwala kumina kwangisiza ukuthi kumnandi awubona ukuthi idemon elisigqilazile nje ekwifamily yami Ibuzo manje ubaba maye retire namhlanje ayikho into angayikhomba ukuthi wayenza ngemali yonke abazalwane eyiphuza futhi nabantu wale abamaziyo bathi kwangase kunomcimbi njalo ngoba wabuyela emakhaya kwangathi kunomcimbi udliwa nje lo manje le-retirement yonke wayiqeda bazalwane. Haleluya. So ngibonga uJesu bazalwane owangikhulula kulelo demon. Haleluya. Kuze kube namhlanje ngafulathela ngihleli kahle kuJesu bazalwane uyanginakekela. Haleluya. Ngiyambonga uJesu inkosi kunencwadi esencwadini yeZenzo 17 verse number 28 iBhayibheli lithi kuye masifika kuChrist lithi lesilungu lithi in him we move in him we live and we have our being bazalwane. Haleluya. Lithi kuye siyaphila lesifumana ukukhona bethu kuye. Haleluya. U17 verse 28 iZenzo 17 verse 28 Verse 28. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye njengalokho izimbongi ezithile zakini zishilo zathi ngokuba futhi sinzalo yakhe bazalwane. Haleluya. Leli ngithanda leli version lesingisi ngoba libeka ukuthi umuntu mayesefike kuJesu ufike endaweni la afike khona ephile. Haleluya. Afike khona enyakazi mase ehlala ukuthi mase ithi iBhayibheli ngokuba siyinzalo yakhe because we are his offspring. Haleluya. Ngoba sazi ukuthi thina masizalwa ngoba ngiwangema ngesibongo sami ngazi ukuthi ke mina ngiyinzalo yakwangema. Haleluya. Kahle kahle ubaba nomama bengashadanga thina uma wakadlala sabiza isibongo sababa somehow so masikhula satshela ukuthi
siyafuneka komalume kumele kwenziwe umcimbi othile sishintshe isibongo ngoba lo muntu akaziwa akazi yonke leyo ngqubo evanga ngaze ngabamdala bazakade sengisindisiwe nje bake bayiveza nje bafuna ukuyenza ngathi mina vele sengahlukana leyo nto sengifike kuje sengifike la engifumela khona ukukhona bami kuwe ngoba ngizalo yakhe haleluya into nje samkhulula ngayo kunendawo eBhayibhelini la ichaza khona indaba ukuthi lithi uNkulunkulu yonke imphefumulo ingeyami basithi umphefumulo wenodana nomphefumulo kaYesu masithi umphefumulo onayo ngiyobhubhisa abazalwane inkosi yangivulele ukuthi la ngizofika ekhaya ngichaza ukuthi bengaphinde bengimemela amadlozi nani sengisuka inkosi yanginika lelo vesi afike ngachaza ukuthi umuntu wesilisa uyafika ufana nomuntu osuke engadini ngithi siyazi ukuthi ingane zalwa kanjani uyafika nembewu umuntu wesifazane ufana nokuthi umhlabathi efike efaka imbewu yakhe ukuqhuma isithelo kuthiwa ingane kahle kahle laba bantu bobabili into esihlanganise thina nabo inyama umphefumulo akusiyo wabo iko iBhayibheli yonke imphefumulo ingeyami kusho uNkulunkulu haleluya kanti so abazali bazalana okanye ngisho umzali noma inhlobolo relationship esinalo nabantu relationship bethu bazalana kuphelele ezingeni lenyama kahle kahle fana ingane noma ingane yakho noma ubaba noma umama lokho kodwa bazalana izinto eziphathelene nomphefumulo akusize ezabo umphefumulo kaNkulunkulu bazalana hayi ngayichaza nje ekhaya ukuthi mina ngingane ngomhlonipho futhi ngokwenyama ngizozenzela but izinto eziphathelene nomphefumulo umphefumulo akusiwo wenu amen umphefumulo okaNkulunkulu haleluya so bazalana nami lithi iBhayibheli kokukhona abantwana kuthiwa abantwana besihlahla bangavumeleleki ngisho ukungena endlini kaNkulunkulu nami bazalana ngangibala lapho ingane yesihlahla ingane ezalwe nje kungashadiwe haleluya kodwa ngomusa kaJesu bazalana sesifike endaweni la esifumana khona ubukhona bethu kuye ngokuba sinzalo yakhe bazalana haleluya kahlukana bazalana nezinto zonke eziphathelene namasiko namadlozi nayo yonke into ekhaya kwazoba mina kwaphela iminyaka bazalana ngiminyaka bo5 kuya le umsebenzi engawutholi sengiqedile nginecubu kuzowe manje akisho umfundi ayibalekile zona nginayo nami degree kodwa bazalana angiyithwali ngeqomo ngoba ngokwami mina ekhaya esadini lababa esadini kamama akekho umuntu ozowenza uzobe manje ekhaya nje kuyimanje bonke abafeki basekhaya esadini lababa nakhona ukuvale ngokucaca wawubona futhi ukuthi ngisho ngaba nesiquqo sibiza ukuthi i-degree kodwa izinto mazinakele kwelikamoya kuyophenduka inhlobiso leyo haleluya uJesu bazalwane wafika wangihambela khumbula kuleyo phase leyo umsebenzi engawutholi ubaba eyikhulumela basephuzile athi ikho kunje anifuni ukubuza nithi superstitious esokumina hayi ngoba ngithi umzalwana yonke leyo bazalwane ngahlala kuJesu ngabambelela ngase ngitshelile ukuthi ngoba yonke into eyenzeka kumina iyambuleka bazalwane haleluya bangisho akekho umuntu oyengigqugquzela ngibelesele ngezinto eziningi ngikhumbula kahle uJesu emkhulula ngangifakaza indaba ngangisestadium uThixo ngothandaza ngo12 ebusuku njalo bangithandaza bazalwane ngabona lapho ngeke ngithi angazi ngayichaza kanjani ichaza umuntu but into engathi yehle sibhakabhakeni like a big screen lento le uyibona ngabona impilo yami sole ngingane safaka amanapukeni ubona ingane ifaka inapukeni ikhaza thina ngoba sizizalo generation endala amaphampaza engabikho so ngiyibona ingane ifaka inapukeni iqimbile from infant ngaze ngakhula to a point la kulowo nyaka leyo ngasindisa ngawo yonke bazalwane but lento yenzeka so fast ngalendlela ukuthi uma ichazela umuntu ngathi khona umuntu ade ehlele ekuchazela in details okwenzakalayo kodwa ayenzeka fast so mangifika ekhaya ngibeka le ndaba ukuthi angisahlangana nezinto uma ngiyamtshela ukuthi ngonyaka othile ngimngane enza ukuthi kwenza ukuthi ngezinto zamasiko wazwa amangala wathi uyazi lapho zonke lezi ngoba omncane ngamtshela ngathi uJesu ngikhombisa yonke leyo nto bazalwane haleluya sesengitshela ukuthi yonke into eyenzeka ayenzeka ngoba embuliwe bazalwane haleluya so uma ngibatshela ekhaya ukuthi angisahlanganyeni kuzo zonke lezi zinto noma izwi bazalwane ngangakalazi indaba zamavesi nani ngingakwazi kodwa yonke into esimbulekile ikhaya isobala bazalwane haleluya ngathi nje zonke lezi zinto izinto zokumnyameni ingakho kungalungiluso kanje ngaze ngabatshela ukuthi ngathi futhi ngiyaphinde ngihlupheke ngizohlupheka not mawazwahleka khumbula wazwahleka asizothupheka not nathi ngiphumile baphela inyanga nje after ngisho zonke lezi zinto baphela inyanga kungenzeki lutho bazalwane kodwa ngabambelela Jesu khumbula ukufika umfana la ekhona ngangikhamba ngiduma kuye ngincane nento okuhlala ekhaya nangasekhaya sebedelela kodwa yebo ukuthi 5 years abantu abakulandela ngemuva abanye bengafunda beqede beze besebenze benzizinto ezibonakalayo
omunye wayezongixoxela wathi ngasekhaya ngokuqhawe ngazanjalo bathi uqhawe usebenza manje yini udlula ingane uhlala ehlenyuka nje namasunkezi akakhi kube ekhaya thina sikhulela emjondolo lisho umkhukhu la eGoli bathi umkhukhu bathi umjondolo kungekho lutho bazane kubheka bathi akenze ukuthi akalungisile kuba akakhile kube udlula ingane Kosho bazalwane asenandaba nayo yonke leyo nto uJesu bazalwane. Angifuna ukubamba mama kuba khona lezo ikhathi efika usile nto ngathi ungayishiya uphinde wenza izinto ngeyindlela. Kodwa basho ukuthi bazalwane ima into imbulekile wena bazalwane uzonamathela kuyona. Haleluya. Ngahlala bazalwane kuJesu ngabekezela. Nayi khona umxolo ubhutani fakazi khona igaba kusebenza naye. Uyazi ke lesinetha nje. Bekuthetha ngonyaka emsebenzini ngasho kwathi ukuthi into bazwane evela kuNkulunkulu base kwazi ukuthi kuphuma kuyena hayi ungatatazeli bazwane ayikho into evela kuJesu efika ifele ezandleni zethu haleluya ngiyamdumisa uJesu bazalwane ukuthi ungithwalile yonke leminyaka bazalwane noma amazo osoyashona uma ushone last year bazalwane bekhona uzokuba emncwabeni zomfeshi kodwa bazalwane wayesevumile ukuthi hayi indaba yami noJesu nje base bengasangihlubi ngathi ngiyena namhlanje bazalwane ukuthi ubaba unakho ukubuye ephinde engivakashele ufuna ungibizela lezi zinto kwasho bazalwane ngiflathele kade nje ngithintile kungekudala wazahleka athi ibambelela kule nkolo yakho ngathi mina hayi kusenjalo wayefuna ukuthi ngenze lokuthile ngoba manje sashona ukuthi namanje ngisathule uma wakho lokashona kuyenziwa lutho ngayichaza indaba ngathi ngoba naye salala ngamtshela nje ngamchaza ukuthi yabo nje ngoba ngikhonza kanje usaphila mawusulela akukho ukuthi engizoyenza. Haleluya wayazi linaye bazalwane esaphila haleluya ngiyamdumisa uJesu bazalwane owambeka endaweni engayize ngicabanga bazalwane ukuthi ngiyokuhlale kuyo nginokuthula ngihleli kahle bazalwane haleluya nginsizwa eGoli akipitile haleluya bazalwane kumnandi ukuyihlalela wedwa bazalwane la ngihlala khona kwakukhona isikhathi la oba yimina ngedwa akipitile ukuthi akukho lo hlasani nalo and bazokuchaza ethwaye behlalisana ngoba indaba zemali kuyahlanganiswa yabona share whatever asidena bazalwane siyakholwa sindisiwe uJesu sihlukanisile bazalwane haleluya siyamdumisa uJesu kuseni oyinkosi nomsindisi bazalwane asihlaleni kuye uJesu uthembekile ayikho into engenzeke kuwe bazalwane bexoxa nomnumzana ukuthi kuqala unyaka la kwamenyezwe kwathi unyaka wethu haleluya manje uzalwane bebuza ukuthi lento ngiyomunye ukuthi khona ukuthi babathiwa nathi ngiqala inyanga nasithubhile kusenjalo nje manje sithubile manje senithule bazalwane haleluya enye into bazalwane siyazi ukuthi usathana ngoba kuqala unyaka sisho sikushiye uzwile futhi ungacabanga ukuthi akuzukuba khona ama resistance haleluya injalo bazalwane usathane ngeke azayeke ukufaka impi nanokuthi asizuwake kusenza bese decide ukuthi sizijubhile wathi amasonto lagcela ukuthi every year bathi unyaka wani nani basikuma sikhole ukuthi lento isizini okanye izwi uNkulunkulu alikhulumile phezulu kwethu asinandawo bazalwane kwenzakalani sibamba lokho inkosi ekushiye haleluya ukuthi ama resistance aza ayafika bazalwane nathi bakishiya zethu kuye kwashuba kwaretrain babona ngathi ukuthi ayikho into ezokwenza ungazi ukuthi kuzowenzakalani kodwa bazalwane ngoba inkosi ishile lokho ekushilo sibambe khona bazalwane haleluya nalokuthi vele usathane uzoyifaka imphi and usathane uma efuna ebona ngathi usakwenzeki ufuna ukutshala lento okuthiwa ungabaza phakathi kwabo wathi ungabaza bazalwane nokukholwa khambulani wathi wangabaza bazalwane usuyovele ngathi usathane usuwamukela intshumayelo yakhe haleluya ngoba iy'nsuku bathi 300 bani ngonyaka unkosi into eyicelile noma oyifisayo ingakwenzela ngisho ngomhla 31 December it doesn't matter ukuthi uJune sekuyela ngale second half of the year it means nothing thina simile kulokho esikushilo ukuqala unyaka bazalwane uJesu siyamkholwa siyamethemba akukho okumahlulayo haleluya akukho okumahlulayo ngizama ukukhuthana ukuqhutaza nokuqinisa bazalwane ukuthi osebona ngathi sinawo unyaka utshela kumina nje ukuthulekela kwenzeke lutho simile bazalwane inkosi lekho kushilo kuzokwenzeka haleluya siyamdumisa uJesu kuseni bazalwane ngicela ngithunyiwe nje bazalwane ukuthi ngidlulisizwe haleluya sizoya bazalwane encwadini uJohn chapter 8 uJohn chapter 8 naku Timotheo chapter 4 John chapter 8 verse 31. Start in verse 31. Unto your name I will bring my sin.
John chapter 8 verse 51. Jesu isihloko sithi uJesu uphendulana nabaJuda ngoAbraham. Verse 31. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimezwini lami ngabafundi bami sibili. Niyakulazi iqiniso, leqiniso liyakumkhulula. Liyakumkhulula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Timothy yokuqala chapter 2 verse 4 to 6. Timothy yokuqala chapter 2 verse 4. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Imithetho yenkonzo yebandla. So verse 4. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. 5. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu Kristu Jesu. Hallelujah. Amen. Sasifunda nje konke bazana sisozishare nelokhuzana u2 Timothy 4 verse 4. Timothy 4 verse 4. 2 Timothy 2 Timothy 4 verse 4. 2 Timothy chapter 4 Yes. verse 4. uTimotheo uyalwa ukuba aqine. Verse 4. Bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni, baphambukele ezinganekanweni. Kepha wena qonda ezintweni zonke, Amen. ubekezele ekuhluphekeni. Sibongela. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga baba wethu onamandla. Hallelujah. Last nokho nazolana incwadi kaJohn chapter number 8 yini le ndaba yakhona. Kodwa yazi into ngokule interaction ebakhona phakathi kukaJesu nabantu abafarisi. Hallelujah. Amen. Babengakholwa indaba kaJesu benembuzo lokuphikisa ngayo yonke into eyayenzeka abazalwane. Uyifunda nje uJohn chapter 8 lo. Makufika la uverse number 31 la sifunda khona. uJesu uthi lithi iBhayibheli uJesu wathi kulabo amaJuda ababekholwa kuye. Hallelujah. Amen. Futhi kukhona ingxenye yabo labantu laba abasebekholwa ngathi ukuthi abantu abasebephendukile beka kanjalo noma basebekholwa bemkholela kuJesu bekholela ukuthi uJesu inkosi uJesu indodana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke uJesu wakhuluma kulabo kulelo group li specific iBhayibheli la lithi uJesu wakhuluma kulamaJuda akholwa kuye. Hallelujah. Wayengasakhulumi kubo bonke kodwa lithi wakhuluma kulabo abakholwa nguye. Hallelujah. Amen. Ekhulumeni bakhe uthi uma izwi lami lihlala kimi you are my disciple because lesingisiphazana lithi you are my disciple indeed ningabafundi bami impela uma izwi lami lihlala kimi. Hallelujah. Amen. Bese then uTestament 32 uthi and you shall know the truth and the truth shall make you free. Hallelujah. Ukhuluma kubazalane kubantu abakholwayo. So le ndaba yokuthi uyakulazi iqiniso liyakukhulula indaba ebhekiswe kubantu abakholwayo bazalwane. Hallelujah. Akusindaba ebhekiswe ngoba ligcizelele indaba ukuthi wakhuluma kulabo abasebekholwa. Futhi le ndaba yokuthi uyakulazi iqiniso lokukhulula indaba bazalwane eqondene nathi njengabazalwane. Hallelujah. Amen. Lento isho ukuthi ngoba sikholwa ngingasho nje la to be precise ukuthi njengoba silathi njengoba sikholwa sibiza ukuthi singamaKristu. Siyakholwa siyakholwa futhi umuntu methi uyakholwa ngeke uzumphikise. Hallelujah. Kodwa ekukholweni bethu bazalwane kuyabonakala ukuthi asikhululekile futhi asikhululiwe. Ingakho usithola umuntu uyakholwa kodwa abantu baphile esonweni umuntu ephile nje sofoneni ukuthi ubondakala hla nawo neveza. Hallelujah. Futhi uyajustify into ayenzayo. Khona abantu abakholwayo abaphuza ngishitshwala bazalwane. Khona abantu abakholwayo abadolayo abakhipitini. Kunabantu abakholwayo abantshontshayo. Kunabantu abakholwayo abenza yonke imikhuba iBhayibheli libale njengemisebenzi yenyama inkosi izinto engayifuni. Kodwa labo abantu bayakholwa bazalwane. Hallelujah. Liyavela iBhayibheli lithi iBhayibheli lazi iqiniso lomkhulula. Hallelujah.
La sifunda khona kuTimotheo ngasekugcina uchapter 2 Timotheo lithi iBhayibheli umubuka futhi nalapho ku-address abazalwane ibandla abazalwane abantu abakholwayo. Uthi lithi iBhayibheli laba bantu kuneqembu futhi labantu lo moya yokugibela umoya wokugcina imoya wensuku zokugcina. Lithi iBhayibheli bayoflathelisa indlebe zabo eqinisweni. Haleluya. Futhi kukhona ukuthi umuntu uyakholwa kodwa indlebe yakhe uyiflathelisa eqinisweni. Base lithi enake yini imfundiso edukisayo. Haleluya. Okusho ukuthi kuyenzeka ube umzalwane ukholwe kodwa futhi ungakhululekile. Uthola ukuthi bazalwane ubophekile entweni ethile bazalwane. Haleluya. Awukhululekile ngoba uyakholwa khona ukukholwa kodwa manje indlebe yakho futhi eqinisweni yayiflathelisa. La kuTimotheo chapter 1 uqala lithi iBhayibheli uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. Haleluya. Futhi siyakholwa bazalwane sisindisiwe futhi. Mase ethi ke ekusindisweni kwabo uthi ufuna bafinyelele ekulazini iqiniso. Haleluya. So yabo ukuthi kuyenzeka bazalwane sothi uyakholwa. Ingakho amasonto maningi futhi uzwaqela. Futhi abantu bayakholwa bazalwane. Haleluya. Futhi kuyenzeka la uthola ukuthi futhi usindisiwe. Kodwa futhi manje awufinyelelele ekwazini iqiniso. Haleluya. Futhi bazalwane ukukhuleka kwethu la sofika khona esizwa khona injabulo yensindiso. La sofika khona esibona khona ukuthi siyahamba sikhululiwe sikhululekile. Akusikho nje kuphela ukuthi siyakholwa. Haleluya. Akusikho nje kuphela ukuthi I'm a Christian. Akusikho nje kuphela ukuthi ngisindisiwe. Kodwa kumele sifinyelele eqinisweni bazalwane. Haleluya. So levele iBhayibheli ukuthi abangafinyelele eqinisweni ilaba lithi iBhayibheli likhulule indlebe yalo base bayiflathelisa. Shuthi abayiflathelisi nje entweni engekho bayiflathelisa mase belalela ezinye izinto bazalwane ezidukisayo. Haleluya. Ingakho bazalwane uma nathi indlebe yathi siyiflathelisa eqinisweni siyoba ngabantu esinegama lithi iBhayibheli balegama lokuthi bakhona. Haleluya. Ithi ngumKristu futhi ngiyakholwa ukuthi Jesu umuntu ezethi ngisho kuthiwa mhlawumbe umuntu umfundisa umtshela ngento ethile. Kuthi umzalwane akayenzi kanje. Nami ngiyakholwa nje. Ngiyakholwa ukuthi igama likaJesu futhi ngisindisiwe. Kodwa bazalwane kuyasho ukuthi laba bantu njengoba uJesu akhuluma nabo ukuthi niyakulazi iqiniso. Iqiniso liyakhulula. uNkulunkulu into ayifisayo njengoba ivesi incwadi kaTimotheo uthi ufisa bonke abantu besindiswe. Futhi ukusindisa abazalwane isitepu nje sokuqala sokungena. Haleluya. Mase sisindisiwe ke sesikholwa sekukhulunywe kuthiwa yazini manje iqiniso ngoba ilona lizokukhulula. Ebazalwane ngoba iBhayibheli malikhuluma ukukhulula liyayiveza indaba ukuthi loyo wenza isono lithi iBhayibheli uyisigqila sesono. Haleluya. Ingakho bazalwane thola ukuthi abantu basindisiwe. Singangasho ukuthi abantu ngiqondise nami ukuthi nami ngisindisiwe kodwa uthola ukuthi umuntu khona la angakhululekile khona. Isizathu sokuthi kunezinto ezikhulunywayo esibayikhulunya zizosiza thina kodwa indlebe yethu siyiflathelise. Haleluya. Sithokoze bazalwane uma sifuna ukukhululeka singabi nje negama lo siyakholwa indlebe yathi bazalwane asiyibhekise eqinisweni. Iqiniso bazalwane lithi iBhayibheli bangcwelise ngezwi lakho basethi izwi lakho yiqiniso. Iqiniso bazalwane litholakala ezwini likaNkulunkulu. Yonke enye into engashiwa abantu nami ngimla uma bazalwane ingahambelani nezwi. Ngisho ukuthi imnandi kanjani izwakala kahle kanjani. Uma ingahambisani nezwi ayisili iqiniso. Okuwukuthi leyo nto leyo iyoba mnandi nje endlebeni zami kuphela. Kodwa ngeke izimkhulule bazalwane. Haleluya. Ngeke futhi izingisize ngalutho. Iyoba mnandi kuphela. Kodwa lokho bazalwane yikho nje mina empilweni ngayitshela kudala ukuthi uma ngizwe enkonzweni angithanda ngiphatheke kahle mawukuthi ngize ngiphume. Ingekho into eqondane nami eaddress nje mina. Sengisho mayelana nokuphuzela nokusiyoleka. Angifuni ukuthi ngize ngiphele ngithi ayi ubashunyayelo batshelo. Fanele bazalwane kube khona bazalwane into eqondane nami. Uma ubheka njalo iBhayibheli malichaza izwi loNkulunkulu lichaza liyinto engazuthi ngathi yimbe efohlayo into efohlayo noma ngathi enduzula ayivezi yizwe ngazuthi linto emnandi bazalwane. Khona la incwadi kaJeremiah lize lithi liyisando esiphahlazayo. Balikhuluma ngezwi loNkulunkulu lithi liyinkemba ekhaliphetha ngazombili. Okusho ukuthi bazalwane izwi kwesinye isikhathi uma lifika kuwe akuzukuba mnandi. Kodwa kona lokho bazalwane kusuke kuzokuphilisa. Ngoba lithi iBhayibheli yena uNkulunkulu ohlonisa phansi futhi yena ophakamisayo. Lithi yena obulalayo futhi yena ophilisayo. Lithi uyalimaza phinde ebhandile. Kodwa ngesikhathi bazalwane ngiyakuthola into uyayibona ngazuthi iza kabi kuwe izokuphuza.
leyo nto iyona esizokuphilisa bazalwane ngoba ukukhuleka kwethu kusekufinyeleleni eqinisweni. Haleluya. Ingakho bazalwane uma sikholwa sizokholwa kodwa senza zonke lezi zinto bazalwane esinamahlangu nangapha kuthiwa ziyavela. Ingoba ayiqiniso sikafinyeleli ku. Iqiniso litholakala ezweni likaNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Bakuthiwa bazalwane idaba ngeke ubone ubuso kaNkulunkulu. Bakuthi usathola utshwala. Noma uthi makuyibhede yakho you have a glass of wine. Lana ukulandela abantu abathi phuza kodwa ungadawa. Ngithola ngikuphuza mina. Futhi ngade ngifakaza ukuthi ngaphuza kusebenza emncane. Angizona ngi-understand lento ukuthi umuntu uphuza ungadawa. Wazi kanjani nosudake noma ungadakile? Khona umuntu odaba nje yilokuzana encane, khona odaba enkulu, khona odaba engaka. Into enotshwala nje phakathi bazana ayihlangani. Yonke lezi zinto esikholiswa ngazo kuthiwe iwayini umthendeleko. Yini simthendeleko abantu uma bedla isidlo uphuze ngewayini. IBhayibheli bazalwane wangithi iqiniso sezwi kaNkulunkulu. Kumele nakhona sibe ngabantu diligent ekufundeni izwi kaNkulunkulu. Bazalwane sinikeze isikhathi. Uzobona mawubuka isikhathi iBhayibheli likhuluma ngewayini. Lifike likhulume kahle ngewayini kwamanye amavesi. Kwesinye isikhathi likhulume kabi ngewayini kwamanye amavesi. Uyabona ukuthi iwayini alifani. Khona iwayini elihle khona elibi. Liyachaza futhi iBhayibheli ukuthi kwakuyisithelo, is the fruit of the vine, of the vine, kwakuyisithelo lento kuthiwa grape juice. Base kuba khona iwayini elidakwayo. Ingakho uNkulunkulu akwazi ukukhuluma into eyedwa, ukhuluma into enhle. Unothisa kahle iBhayibheli lokhuluma kahle ngewayini lincome. Kwesinye isikhathi liphinde likhulume kahle kuyinto enhle. Ingoma ufunde kahle uzonothisa ukuthi kwakukhona yabo njengoba makudliwa isidlo. Uthi iBhayibheli lapha yaqala ukuthi kwakuyisinkwa esingenamvubelo. Haleluya. Mase kube iwayini imvubelo lento yakithi lento fermentation ifaka yeast ukuthi kubile. Leso sinkwa sasidliwa. Kwangakusiyo isinkwa esifaka yeast. So newayini eliphuzwayo akusiyo iwayini elibilile. Akusiyo iwayini elidakwayo ile elibilile. So kuyahambisana. I-grape juice nesinkwa esingenamvubelo kuyahambisana. Isinkwa esinemvubelo notshwala kuyahambisana. Haleluya. So abantu futhi bayazi lento ukuthi yebomini afuna ukuphuza ngamavesi. Bayazi bazalwane ukuthi iwayini ephepha likhuluma nge-grape juice. If you study kahle iBhayibheli. Haleluya. Sekusho ukuthi bazalwane ungazi usithothwa abantu. Wangisho ukuthi bakhuluma izinto ezinhle kodwa akusile iqiniso. Ingakho uzobani ubanje utshwala ususindisile. Egameni lokuthi hayi uNkulunkulu wenza iwayini. Kodwa manje liphi iwayini alenze? Haleluya. Elihle noma elibi na? Haleluya. Zonke lezo zinto bazalwane kuningi okwenziwayo. Abanye abantu beze bejole besindisiwe. Bekuchazele futhi bajolelana. Uma uchaza into yakho bengaze beye nasezweni ngoba batsheliwe ukuthi bazalwane uma ufuna ukugana uyinsizwa kuthiwa jola ufuna umuntu kwasho kwacima kanjani uyintombazane kuthiwa jola wenze zonke lento abashunyela zona abantu. Hayi abanye bazo bayazi ukuthi lento le ngisho kuthiwa uyayena bethi angazi ngoba ngajola ngasedlisi angazi ngaqala ngaphi ngejola ngoba ngithi ufuna umuntu. Haleluya. Zonke lezi zinto bazalwane yini indlebe zabantu isilatheliswe bafuna ukuzwa lento abafuna ukuyizwa ezobavuna lento abafuna ukuyenza. Ingakho bazalwane thola ukuthi umuntu usindisiwe kodwa awukakhululekile. Haleluya. Uzwe ikhola kuthiwa liboshiwe ukuqola abantu. Haleluya. Kodwa bazalwane umzalwane osindisiwe futhi okhola kodwa manje akakafinyelele kuphi eqinisweni. Ungenile kona egroupini legroup ekuthiwa bakholwa uJesu. Wakhuluma nawo wathi ngiyalazi iqiniso olukhulu. Base bazalwane ukuthi uma sikulangazelele ukufinyelela eqinisweni la sokukhuleka khona. Ubumnandi bensindiso sizobuzwa bazalwane uma sesifinyelele eqinisweni. Haleluya. Singaflathelisi bazalwane indlebe yethu eqinisweni. Iqiniso izwi likaNkulunkulu. Alikho futhi kwenye indawo. Kunencwadi la yamaRoma elikhuluma ukuthi bonke abantu akube ngabaqambi mami kodwa uNkulunkulu yena yedwa kube ngoqiniseleyo. Haleluya. Okusho ukuthi umuntu baza yikho noPaul mayishumayela lithi iBhayibheli eseshumayela iPaul seqedile labo bazalwane abaseThesalonika noma bakuphi lithi iBhayibheli babehamba beyohlola imibhalo ukuthola ukuthi lezi zinto ezisho uPaul zinjalo na. Haleluya. Futhi yonke into bazalwane eshiwo umuntu ngishengezwa njengomuntu ethi ungumzalwane njengami ngoba ngimdala. Konke ngisho bazalwane akusiyo ukuthi ukuthatha noma okunjalo kodwa kungokwakho ukuyohlola Yesu. Okusho ukuthi ukuhlola ubuye ngeqiniso lezwi likaNkulunkulu. Ngoba ukukhuleka kwethu bazalwane kulapho sezwini kuphela ayikho indawo. Haleluya. Namhlanje bazalwane lokho ukuthi uNkulunkulu bazalwane ukusindiseni kwethu ufuna sifinyelele
ekwazini iqiniso ngoba ngeke sikhuleke ngaphandle kwalo bazalwane. Haleluya. Ngeke sikhuleke ngaphandle kaso salimala abantu befakaza bazalwane ngendlela bafakaza ngayo inkosi abesize ngayo bethi abaduli. Ngoba uyazi ukuthi kunenamba nje lokhu uyivakashela lapha ku WhatsApp uyalimala manje. Uzolokhu besibelesela omunye umuntu ezothi kanti alisekho nizi nokunisitshela ukuthi andijoli. Indaba ubhajiwe uboshiwe akakhululekile ngobani akakafinyelele eqinisweni elikhululayo. Haleluya. Njengoba abantu bazana befakaza beqashula uNkulunkulu beqinisa ngezinto uNkulunkulu abasize ngazo. Esikhundleni sokuthi sisizakale silimale ngobani siphakathi khona abazalwane kule group okuthiwa bakhona. Siphakathi kule group okuthiwa sizisiwe kodwa manje indlela yethu eqinisweni siyayiflathelisa. Haleluya. Asibhekiseni bazalwane indlela eqinisweni lezi loNkulunkulu. Lapho sokhuleka khona. Ekukhulekeni kwethu bazalwane yikho iBhayibheli lithi uNkulunkulu asolisiyaleya lapho kunomoya wakhe khona kunokukhululeka bazalwane. Haleluya. So phakathi kwethu kufanele sibe sikhululeke empilweni zethu sibe liberated bazalwane. Ayikho into kumele siyenze siboshiwe. Haleluya. Singabantu bazalwane abakhululekile, asibe abantwana besigcile njengoba iBhayibheli liloba bazalwane. Singabantwana abakhululekileyo. Haleluya. So asikwazi ukuthi singabantwana baNkulunkulu sisindisiwe at the same time futhi we are still bound ngezinto eziningi bazalwane. Ngibale izinto ezimbalwa. Ngibale izinto eziningi bazalwane. Haleluya. Mina ngingumele impilo nami ukuthi umuntu kufanele kube neqiniso phakathi kwakho ngoba impilo yakho ungakakhona uyayazi. Impilo nje yomuntu uyaziwa uwena. So angikhohlwa mina izinto into engangiyiyo ngingakakhona. Haleluya. Ngiyayazi ngelist yezinto engangiyizo ngingakakhona futhi ngiyafuna ukubona ukuthi njalo ekuhambeni kwami lezi zinto lezi kufanele ngiyibuke uma kukhona into efana nala engakakhona khona. Kufanele ngiye kuJesu bazalwane ngingabhalansi ngokuthi ngumzalwane ngisindisiwe. Kodwa bazalwane angiye eqinisweni lizofikela izikhulu ukuthi u1 no2 no3 no4 uma ngibukela kuko kufanele ngibuyele bazalwane ngibe umuntu engasesiyelo ayeyona uJesu engakafiki. Ngoba inkululeko bazalwane ilapho. Haleluya. Iqiniso bazalwane lesikhululayo ayikho futhi enye. Haleluya. Ngiyamdumisa uJesu seni bazalwane. Lokho ngicela ukudlulisa ezwini lenkosi. Amen.